Oh, Nkosi yami ndodana, engathi sizoba nenkinga la. Ngoba angikuzwa ngempela ukuthi uthini kahle kahle. Share, we are stuck inside this elevator. Can you please press the panic button? I can't move my hands right now. I'm not in a good shape. Please help you. Hayi ngeke. Engathi ndodana komele uvele uwacishe amanzi ngoba angikuzwa mina. Kodwa-ke akusenani. Bekezela wena-ke izawuvuleka lento-ke bese-ke uthola umuntu ozokwazi-ke ukukusiza-ke phela. Share, I can understand Zulu, I do. But now I can't talk right. I can't speak Zulu, but I can understand it. The problem is the elevator is stuck and no one can help us. So we can press the panic button so we can notify the security or emergency. Please press the button. I can't in my hands. I can't move. I only move legs. Please try to understand. We've been here for the last 3 hours, which means this is not moving at all. So, we are not going anywhere. We are stuck. The elevator is not moving. Oh my lord. What must I say to make this guy understand? Oh, help us. Oh, Nkosi yami isona lo mfana. Oh, akaqondi ukuthi mina angimuzwa ngempela. Kodwa-ke Nkosi yami le nto esigibele iyofika nini phezulu. Kade sihambe Nkosi yami. Ngiyacabanga ukuthi naye usilambile futhi ukhathele. Ngoba kaphilile phela. Kodwa-ke Jehova, siza nangomthwalo wakho. Kodwa nami ngilambile-ke manje futhi. Akujama mfethu, awubuze le ntombazane ukuthi lezi dumbu zinesikhathi esingakanani zilapha. Him say, how long are these corpses stay here? They are around 3,500 years BC, which means before Christ. But you can't call them corpses. You can call them mummies. Oh, mzobeke Nkosi uthi-ke lo ntombazane sebeneminyaka engu-3,500 bahlala lapha leli sidumbu, kodwa uthi kahle kahle asingazibizi ngezidumbu, sizibize ngomama phela. Imihlobo Nkosi, ngibize isidumbu engingasazi ngoma wami, hayi ngeke. Mtshele ukuthi kuyahlanya lona, angeke akubona lokho. Him say he can't call the corpse with the mama. Oh, you are crazy. It's not the mama, it's the mommy. It's their name, it's how they called here. It's Egypt, it's how they are called. So I don't understand what's the meaning of what you are saying. Mzobeke lo ntombazane uthi-ke hayi jama ngeke, hayi ungabisantongike mfana, ngeke asibuyele Nkosi yami ezweni lethu South Africa, ngoba lobuthakathi lobu mina ngeke. Labantu bazosifundisa ukuthakatha. Ungahlala njani nesidumbu Nkosi yami iminyaka engaka endlini? Hayi mzawami mfethu, uyazi nami ngiyasaba ngempela-ke manje-ke. Bona-ke manje amadola amanzi-ke manje nomtshintshilo nawo. Hayi angeke asambe mfethu. Awutshele mina mfowethu, umthetho khona ubuyela nini kwakho? Kwaphela kade uhleli lapha sekuze kuyophela iviki. Hayi Nkosi yami khethiwe, mfowethu akahlali lapha ekhaya.
Hawu Nkosi yami, kodwa wena uyavuma ukuthi udadewenu lo odla kakhulu ahlale izinyanga impela, kodwa umfowethu yena awufuni. Uyazi ukuthini baba? Uzodwa udadewethu uyahola, ngizwa. Uma ehola nje wafika negrocery ekhaya and uyathenga. Uma kushoda usawoti uzodwa uyakukhipha ephaketheni imali. Umfowenu akayenzi leyo nto. Kuphela nje uma ethola kwamasentshana yena uyaphuza ophuza imbamba. Aphuza imbamba ngemali yokugcina. Mina ngiyaxakeka ngempela ukuthi koqala nifana nokufana nje ukuthi kwenze kanjani ngempela. Hayi suka. Hayi kulungile makoti Nkosi yami, ngizohamba. Phela ayikho into engingayenza uma nje wena ungafuni ngihlale emzini womfowethu. Kodwa Mzobe Nkosi yami, makoti ngizohamba ongenani kusasa nje uma nje kusempondo zankomo. Awutshele mina ngempela yazi mina bengakwazi since ngashada noMzobe. Ngempela owakini noma nabangani mina Slim. Kodwa phela anifani nje. Hayi uMzobe ngempela ukuthi unina akusiya omsinzi okuzomelela Nkosi yami, wacothoza phela engena eMzansi ngonyawo wekati. Oh, sengiyabona. Sengiyabona. Hayi, kulungile-ke. Mhlawumbe besingayixazulula lento. Ngakhona indlela esingayixazulula ngayo. Awu ngajabula kakhulu makoti. Phela mina ngifuni ukuphindela imali awu. Uyabona futhi nesizulu ngiyakwazi nokusikhuluma kahle. Uyabona nje indaba yenu Nkosi yami. Ngabe kade mina ngaba umZulu wangempela. Futhi vele nguyena vele ngithi bafu. Awu vele nguyena umZulu wangempela bafu. Nguyena inqaba yangu ilapha esibayeni. Nkosi yami-ke ngiqinisile Khethiwe. Awu yiphi le ndlela oyishoyo esingayenza phela ukuthi uDakota lo angabuyeli eMalawi? Kuzomela ufuna umsebenzi. Kuzomela nje simtholele umsebenzi. Futhi ngiyazi awuthola, kuzomela simtholele thina. Ngoba bazombuka nje kube sengathi ngempela wali. Ngcono simtholele thina Mzobe. Baba simtholele umsebenzi. Uma esafuna nje ukuhlala la ekhaya ngoba phela ngeke ahlale kanje. Ahlale kosofa bulalo sofa bami. Ngisanda ukubathenga labo sofa. Ngisanda ukubathenga. Ulala kubona futhi akana bedroom. Ulala kosofa ngakho-ke bakithi ngeke ngikwazi. Angikwazi phela. 25,000 wonke ngeke phela baba. Ngeke kulunge. Wakwazi bani mhlambe nalo muntu nje ebusuku uyapetuza. Hayi ngeke. Awu-ke Mojake, awu makoti kabafu. Wena-ke ingako ngikuthanda nje. Phela-ke sakhipha inkomo lapha kini. Inkomo konje zingaki bafu? Uthe sohlangana khona la. Phela lo muntu lona nje ungiyamethemba phela. Hayi Mzobe mfethu unesiqiniseko. Usuke wahlangana kodwa naye lo muntu. Kodwa phela kulutho-ke ngoba awukakhokhi imanxa sisazomkhokhela. Ngeke phela imoto le ayidayisayo ya 80,000 somkhokhela ngithi mesefika la. Usho ukuthi uyakwazi ukumtransferela. Hayi sengikhokhile phela. Ngimkhokhelile la ucingweni phela mina. Wathi-ke sizawuhlangana namhlanje nje kule ndawo. Ngiyaxakeka phela ngoba sekuphela amahora ayisikhombisa. Seliyashona manje kusukela ekuseni simile. Hayi Mzobe, umkhokhela kanjani umuntu ungakazi umbone, ungamazi nokumazi? Awubona uzolahlekelwa imali enzima kablana. Manje ungizethisiselani pho? Awuvele nje umncike kanjani, uyaphapha njalo. Ungangithethisi phela mina. Ngimdala ngangingako. Mzobe, kumele ngikuthethise mfowethu. Ngoba ekugcineni uzobe usuzoyiboleka kumina imali futhi ungayikhokhi.
wena ugogo mase kuthanda wena. Futhi-ke nje ungangibeliseli ngokuthi umdala, ungishiya nje ngey'nyangane ezimbalwa. Hhayi, nanokuthi intshebe yakhe inkulu kuneyami. Kodwa lo muntu wakho ngeke samthola, vele wachithela amanzi ayikho le nkukhu. Jama, awufuni ukulalela. Mina ngithenge imoto, hhayi inkukhu lokukhuluma ngayo. Hawu, wena kanti unjani ngempela? Yo, Mzobe, asiyeke ukuphikisana mfethu. Avele sihambe ayikho le nto. Ngoba phela usuzamile ukumfonela nocingo akalibambi. Mnumzane, ngabe ikhona yini inkinga laphaya eklasini ofunda kulo? Inkinga nkosi yami, ikhona inkinga. Lo thishela usifundisa isiNgisi wenza izinto engingaziqondi ngempela. Hawu, awuchaze mnumzane Mzobe, usenzeni ngempela umemdumakude? Hhayi, lo mfazi usinika isentensi uthi phela thina sisuse silise kwi-present noma kwi-future noma kwi-past. Ungayenza njani into enjalo? Angibona mina umthakathi. Awungitshele namhlanje ukuyobuthinta kodwa utshwala. Hhayi, kancane phela. Ngiphume iniphu kaGavini. Hhayi, Jesu. Hhayi, usho ukuthi mina ngifike ukuqala kwisihlalo futhi bungekho wena. Akusebenzi kanjalo baba. Ithikithi lami lithi isihlalo sami leso. Ngakho-ke ngisacela bandla ugudluke uhlale kwesakho isihlalo. Hhayi Mzobe mfethu, lezi ngane azifani neze nezingane zakudala. Oh madoda, lafa elihle kakhulu. Bo baba, ngiyacela bandla, ngisacela ukuhlala phansi. Noma nidida ukuthi ngikhulumise isiZulu. Ngiyacela bandla tu. Uyabona-ke Jabu mfowethu, ikutshelile kodwa phela ukuthi asihambe ngosigedlemba wami ngoba ukugibela inqolomoya engashi kuzosinika tinkinga zodwa. Hhayi Mzobe, bengeke phela sikwazi ukufika eDubai ngosigedlemba wakho. Khumbula. Can you please move, sir? Ngingakusiza-ke mnumzane. Awu yebo, ngangisiza. Kukhona inkinga encane kimina. Iyiphi leyo nkinga baba? Hhayi phela ayabhamba-ke amagwinya ehhotela. Awafuni ukungena epalini. Ngiyadideka, ukhuluma ngani mnumzane? Amagwinya, ihhotela, ngoba lapha kufika abagulayo kuphela. Yebo, uqinisile, kufika abagulayo kuphela. Kodwa-ke nami ngiyagula nje, angithi ngiyasho ngithi ayabhamba amagwinya ehhotela, awafuni ukungena epalini. Ngiyacabanga namisa ukuthi impela nje ayabhabha ngempela amagwinya. Kuzomele umtholele udokotela wengqondo. Awubheke ukuthi umncane kanjani, uyaphapha engathi uyaphapha-ke kodwa manje. Hhayi Nkosi yami, inkinga yimi akusikuwe. Kodwa-ke phela mina angikwazi ukukhuluma izindaba zamadoda ngoba wena umfazi phela. Kodwa-ke uma ungangitholela indoda engizokhuluma nayo, kobe phela sekulula-ke lokho. Hhayi kulungile baba. Ngizocela ukuthi ungilandele, ngizokutholela wesilisa ozokwazi ukuxoxa naye ngodaba lwakho. Hawu mnumzane, kodwa besingekho nje isidingo sokuxoxa le. Bekunani ungaxoxi lana. Awuthule, hhayi.
Mnumzane konje uthengwa ngumnumzane bani? Hhayi, ngumzobe nkosi yami, ubhodlozelo wakwamzobe isibongo. Nkosi yami, ngazalwa ngesikhathi sezimpi-ke mina. Okay, ngiyakuzwa. Manje kwenze njani? Kubuhlungu kuphi mnumzane? Hhayi, akukho lutho. Inkinga nje iyodwa vo. Alifuni ukuvuka ipipi. Hhayi, ngineminyaka ewu-50 nkosi yami. Liyeke mnumzane. Usumdala manje. Ngiyacabanga ukuthi nalo likhathele kade laligudla. Hawu nkosi yami, ngiliyeke kanjani? Phela umfazi wami ukhethiwe usayifuna lento. Uyifuna ekuseni, ayifune emini, nantambama, njalo nkosi yami. Hawu yebo nkosi yami, nginembuzo-ke mina. Engifuna ukwazi ukuthi wena uhle abantu babephila kanje kudala. Uyazi ukuthi kunesikhathi esingakanani labantu bebephila lapha? Bobaba, iminyaka ingango-200,000 years abantu bephila kanje eminyakeni lezo sikhathi. Awusho wemfana, wazi kanjani ukuthi ngaleso sikhathi abantu babephila kanje? Ngoba wena uzalwe izolo nje futhi simdala kabi kunawe. Wena uyithathaphi yonke lento? Bobaba, impela ngangingekho ngezikhathi zabo labantu, kodwa nami leli information, ulwazi lolu ngilithathe khona la ngisebenza khona. Into ekuthiwa angiyitshela abantu lelu lwazi nje nami ngilitholile. Hhayi wena ikungidlala nawe kanti uyitshela into ongayazi. Hawu, kodwa mfana, bekumele uchaze nawe ukuthi uzwa kuthiwa noma bathe ithi. Wena usho sengathi uwena oshoyo nowena owabona. Awusho-ke wemfo. Labantu bashoyo badaleka kanjani ngempela baze baba abantu nje? Baqala bobaba emanzini olwandle, kodwa-ke baqala bayizinto ezithize njengeziqonde ngamagama esiZulu. Baphinde-ke emva kwalokho batshintsha baba o-jellyfish. Emva ko-jellyfish baba izilwane zamanzi njengama-frog thizeni, imikhomba thizeni emincane, kodwa-ke sengikhohlwe igama layo. Uma kusuka lapho baphumela ngaphandle baba izilwane ezinemilenze emine. Kwahamba iminyaka eminingi ngempela lokhu kuguquka baze baba uhlobo lwezimfene. Emva kwehlobo lwezimfene nakhona zaguquka kancane lezi mfene zaze zaba abantu. Kwahamba kwaze kwafika. Hawu, uyaqala-ke inkathazo madoda. Uyabona-ke le nto yisho imbudane-ke. Mina ngikhule ngazi ukuthi umuntu wabunjwa phela, ebunjwa nguSimakade. Wabe-ke sephefumulela kuye-ke umoya, savuka-ke saba abantu. Kudala-ke lokhu kwenzeka emaphakadeni. Le mfene nabojeli abakhuluma ngabo mina ngibazi ngempela. Bobaba, ngiyacela ukuthi Nkosi yami sivele sesiphumeni kulo mgede siyobona ezinye izinto lana-ke emuseum. Ngiyanicela bakithi singaze siye kude. Ngiyacela ngoba nami angazi ngizophendula ngithini-ke manje. Mzobe, you can't address me like that. I'm Mr. Watson to you. Uthi-ke lo mlungu awukwazi phela ukumkhumula kanjena. UnguMr. Watson kuwe. Hhayi, uyahlaya. Mtshele ukuthi nguye lo onyele isihlahla. Mina angikhumulanga muntu. Imali yami ngiyifuna ngesikhathi ezifanele, hhayi lento ayenzayo yena. Him say you are crazy and you are the one who poo on the tree and
him want the money. The money, yes. What are you talking about, Mzobe? I paid you 3 hours ago. And what is this poor you talking about? Hayi, uthi-ke lo mlungu okupendile-ke Mzobe, mngani wami, emahoreni amathathu edlule. Futhi uyabuza ukuthi isiphi lesipoki okhuluma ngaso. Uyabona lo mlungu uyahlanya-ke manje Jama. Yena uthe uzongikhokhela ngo-1 o'clock. Kodwa-ke imali yami ingene ngo-1:30. Ngakho-ke wenza izinto ezingavumelanga ngazo. Yingakho ebona izipoki nje. Amadlozi ami ayamjezisa. Mtshele Jama. Boss, him say you paid him 1 o'clock, but the money entered past o'clock, and his ancestors are busy punishing you, and I must tell you, me Jama. Tell him, Jama, that I'm still confused. I don't understand what he's trying to say to me. Mfethu sengiyadideka-ke manje, usikhuluma ngomastende nangokukhala angazocry. Hhayi ngeke mpimo, hhayi angisazi phela mina ngizodideka ngithini. Lo muntu angathi akayazi kahle English. Honorable Mzobe, ngiyabona ukuthi kukhona into ofuna ukuyisho. Hhayi, ngithi mina ukhumbule ukuthi ukwazi isiZulu akusho ukuthi ungumuntu Nkosi yami. Ngisilwane mina Mzobe. Hhayi, ngisho ukuthi phela wena angeke ungumZulu. Ungumlungu phela okwazi ukukhuluma isiZulu. Kodwa-ke phela angisho kabi. Hayi Mzobe, lapha e-South Africa sinezilimi eziwu-11. Akunacala-ke uma kumina ngikhetha isiZulu ukusikhuluma. Ngingakhuluma noma ingane engiyifunayo, isiSuthu, isiNdebele, isiVenda, isiTswana, nanoma ngabe yini. Wena ungendawo lapho. Hhayi, ngiyavuma. Kodwa-ke uzawuthini kubawo ukuthi awusayikhulumi lento akuzalela yona ukuthi uyikhulume. Kodwa-ke akunani. Asikhulume-ke ngomgwaqo phela. Hhayi, imina uBhodloza ngakaMzobe Sibongo. Umngani wami uthe wena uyakwazi phela ukuletha imali esheshayo. Ngakho-ke ngize lana-ke mina phela ngithi. Kunjalo. Mina ngiyamnika umuntu into ayifunayo. Ubhonga ngochacho. Hhayi, ngeke mtikazi, mina ngiyazama ukuchaza phela nje. Ungangigadi mina bengikucela. Ngagcina kuchaza mina mhlazane ngisanda kuzalwa. Zonke lesikhathi bengibaleka ngeke awuzame enyini. Hhayi, ngithe mina ngingubhonga ngochacho. Oh, hhayi, shuthi mina ungazwanga kahle. Ngiyaxolisa. Manje-ke sizoyimisa kanjani le ndaba yemali? Ilula lento. Kuzomele uthole izimpukane. Oh, hhayi, impukane Nkosi yami. Oh, imali engaka. Mina impukane ngizibulala mihla namalanga. Nanoma ngisemncane ngangizishaya ngezidlengeni. Oh, uzayithola impukane
seduze nje ngokushesha. Hey Sibhukubhuku, ngilalelisise kahle. Thola izimpukane eziyisikhombisa. Ezine uzikhiphe izinhliziyo, bese ezintathu uzikhiphe amasende walethe kimi. Nkosi yami, ngizoyithathaphi mina yonke le nto? Impukane incane kangaka. Okusho ukuthi umuntu uyoze aphe nje ehlupheka. Nkosi yami, bengiyaphi? Nkosi yami. Manje uyayenza le nto noma cha? Awusho-ke anjani amasende ekati nenhliziyo yakhona? Phela umfazi wami ukhethiwe, unalo ikati. Hamba la ngoba usuyabheda wena. Hayi, ngwaguglishile mina ma-symptoms, dokotela. Fine, so why are you here, Bhodloza? Hayi, ngizokwenza isiqiniseko phela mina. Sanibona mndeni wakwaMzobe. Mina ngingu-Dr. Sibanyoni. Imina owangemele lolu daba lwenu. Ngicela ukubuza, ngabe nizoyenza kanjani lento? Nizokwenza uketshezi nomjovo okanye nizokwenza nje njengenjwayelo? Hayi, ngizokwenza njengenjwayelo ngwesiyama. Hayi baba, ngeke uzukwazi ukwenza njengenjwayelo ngikhona. Mina ngithi dokotela, asikhetheni umjovo. Hayi, kethiwe umona ongaka owayi, umona phela wena. Awubhodloza mntanami, phela wena ngiyazi uyayithanda lento yakho. Awuyeke ufuna kufaka lezi zinto zakho embubeni zabantu ongabazi. Lo muntu uzozalela ingane. Vuma bamjove. Hayi, akona-ke mina ngithanda le nto. Phela bese ngazi ukuthi ngizomthesta kuqala ube. Hayi mnganami, kodwa yini ngempela lento yakho? Yeke lento. Ayingeke, mina ngifuna ukuyithesta kuqala. Uyafuna mina, ngiyacela Khizhiwe, ngiyacela. Unjalo phela wena, ingeke unjalo Bhodloza. Hayi suka, futhi wenza ngamabomu nje okubukhali. Nansi ibhili yakho mnumzane. Hayi, kulungile phela. Ngicela ungitshele ukuthi ingakanani ngoba phela mina angikwazi ukufunda nokubhala. Baba, ibhili iwu-700 rand. Ngava. Ngeke u-700 rand. Imali engaka. Ngeke. Phela leyo mali ingathenga iqhoya elimbuzi. Ngeke. Ngisho ukuthi phela mina noKhethiwe sidle imbuzi yonke. Ngeke. Anginayo imali engaka. Hayi, okusho ukuthi baba ngibiza amaphoyisa. Ngibiza umphathi. Usuyochaza phambili-ke. Kuba phela usudlile manje, awusafuni ukukhokha. Hayi, kwayona le nyama onginika yona imunyu. Futhi-ke ufishi lona usihlanu, kodwa futhi uthi angikhokhe imali engaka.
Thixo wami.